noma nje mina uthanda wena siyathandana nawe noma nje mina uthanda wena siyathandana nawe noma nje mina uthanda wena siyathandana nawe noma nje mina uthanda wena ngiyakufonela awufoneli wena ngiyakufonela awufoneli wena ngiyakufonela awufoneli wena kanti siyathandana nawe noma nje mina uthanda wena banamuntu amintonde ngwenze yona utheni ungiziva kanje shana umuntu amintonde ngwenze yona utheni ungiziva kanje sorry umuntu amintonde ngwenze yona utheni ungiziva kanje kanti siyathandana nawe noma nje mina uthanda wena Sanibona bafowethu. Lo bingelelayo wasiphamandla mkhulu ngiphansi namaphumulo waziwa ngale phakade lisho. Azokhumbula abafowethu ukuthi sike safika sagalalela ngoDisemba. Sisho sithi ibhinca lami. Bafowethu namhlanje ngizonithulela umsebenzi wenu ozophuma nge-29 kiyoMarch. Cela nje abantu bephelele lapha kaMayimayi naseJP. 41 kaMayimayi, iJP ngo3. Lapho kuzobe khona uyitholela umsebenzi wephakade lihlo nezingoma ezu14. Njengoba bebuza abantu ukuthi ngabe lesingili edla abantu kangaka ethi ibhinca lami. Zikuphi ingoma zakho abizo ke lezi sikhuluma ngazo ezisihloko. Ingoma yakho esihloko esithi timeless. So ngiyacela nje bafowethu ukuba ningisekeke. Ingoma zizotholakala online. Uzosithola online uphinde uyithole ngokuthi uthole uDCD. Inamba yami njengoba uyibona lapha escreenini uzoyifonela or uyiWhatsApp or ulike ipage ku Facebook iphakade lisho SA. Lapho uzosizakala khona uma ufuna umsebenzi. Cela nje ukubonga abafowethu einsizweni embili. Ngicela ukubonga umzi wakhe umfokaNgcama ukuje ngamanje la ngikhona kungenxa yakhe. Ongakithi leka amaphumulo. Bese ngiphinda ngibonga uGe umfokaNgcobo. Ngezeluleko nje abangipha zona. Ngikhohlwe insizwe ngirekode nje zingiqapha umsebenzi wami sicela umfokahlongwane kanye noMasefane Ndlovu. Uyibona nje abangibonisa indlela kuze kube la namhlanje. Le phansi lapha kwaYan Smith eTax Studio. La ngibonga khona. Ngibonga kakhulu nje bafowethu isupport eseningibonisa yona kuyo leminyaka leminye edlule. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngisebenze no drivers emnike. Ngasebenza nomnikeza kuyo le album. Ngithemba ukuthi nizoyithokozela. Ngiyabonga kakhulu kwande bafowethu.